Le video ngoba izokusiza noma ngiphuthuma isikhathi anginaso ngiphuthuma kakhulu izoba nje imizuzu emincane ngithi mina uma ngabe ukuthi sekufika isikhathi sokuthi wakhe ubudlelwane kulowo muzi lowo nowakhe ubuhlobo obuthile kodwa akusubatshela abakhongi ukuthi bafowethu lo muntu eniya kuyena ngithola ukuthi 1 2 hayi ngoba umhlaza so ngoba nginikhipha enhlaphe niphuma nambisa niyomemeza ngenkomo ezisithupha kunenkomo engezukwazi ukuyikhipha lapha ekamama ngoba ngathi indlela isiyanjiwe. So ke angizukukhona ngoba ngishisa impepho la nginikhipha ngiphinda futhi ngininikeza liphuma la ukubazi bephuziswe ngisho ukuhamba lesicathulo ngoba kumele kube ukuthi kumele bekwazi ukuthi behambe nelamadoda la ekhaya beyokhuluma kulomuzi abakona. Uma kuukuthi ekhona lakho bafike bakuphoqa bamisa abakhongi lapha bathi ingane yabo bakwazi ukuthi benze 1 2 3 iyeke lo ngane bethathe bona kubo bazobona bayenzana. Uma nje umZulu noma kuthiwa uyena umZulu uma ngabe nje ulenza usiko kini uma ukuthi usuthumela abakhongi wathi akhanjiswe abahambe beyokwenza iqiniso emzini wemuntu ngoba uqala kuse kuyifavor ngoba le ngane kahle kahle angimele kube ukuthi uthatha umuntu ongacwele ngoba vele imizi emakhaya engimele yakhiwe ebiyakhiwa kuqala biyakhiwa abantu abafike bephelele. So ke ngezimo eziningi nangenkinga eziningi esibhekana nazo sekuyibonus ukuthi umuntu umthole intombi uyabona ngoba vele kahle kahle ini umuza wakhe emntombini umuza wakhe ebutshitshini kodwa uma ukuthi lapho yokwakha ubuhlobo sebefika kulo muzi bakuphikisa bathi bona ukwazi ukuthi lekhala lengane bayazi ngawe ngathi mina kwaphelela lapho ukuthi abazali kube yibona abahlola izingane zabo uma ngabe kuthiwa nje umzi wangemuyeza umndeni wangemuyeza wakhe ubuhlobo la umama ngoba kade yazi ingane yakhe ukuthi iyafunda waye kwaphelela lapho ukuthi omama ibona abahlola izingane beqinisekisa ukuthi njengoba kuthiwa kuza abantu bakabani akalandisa lokho asizokuhlola umntana wami usagcwele ukuze ngizokwazi inkulumo engisa kubaba ukuthi iphelele le nkulumo engisa kubaba ngisazobuya ngize nginina amadoda nene ngixhuma ngokuthi nithi umuntu umthole ngasiyona intombi ngiyaphazama ngiyawathola amakholi bathi ngiyaphazama ukuthi kuba nenkomo ephukayo kamama ukwazi ukuhambisa ihlawulo lengaphelele ubani ongathi lini kanti ihlawulo kunina ngisho ngathi le video ngiyenza ngiyaphuthuma mhlawumbe kusafuneka sifundisane lini ihlawulo kunina uma ngabe nithi nina awukwazi ukuhambisa ihlawulo lengaphelele kungenaphi ukhipha inkomo kamama nokuhlawula ingoba sithi masichaza ihlawulo lichazwe futhi ihlawulo liyini kanti inkomo mama ingenaphi ehlawulweni ngoba inkomo mama kuthiwa inkomo zasekhaya ehamba nekababa ayibalwa ngisho elobolweni kule ilobolo liphume lifike libe u11 azibalwa ekutheni ngoba uma kwenakele sekunenkinga ngisho ukuthi ubukhipha inkomo ezu2 inkomo kababa nekamama uma ngabe ukuthi ingane yakho isiba nenkinga sekihamba indlela engaqondanga noma isiyajola awunalo ilungelo lokulandela lezi inkomo zu2 zasekhaya kwinkomo kamama nenkomo baba uma umthole intombi shothi uma ungena ngane naye inkomo kwazi ukuyithola zingaki ilezi ezinye eziyingxenye okuthiwa izani ezamabheka lezi zasekhaya inkomo kamama nekababa ayibuyi ngisho umuntu engenayo ingane phumanda engqondweni ukuthi le video ngiyenza ngiyaphuthuma isikhathi anginaso phumanda engqondweni lokunithi nina umuntu akadayisi kwaZulu umuntu akakhokho nithi ingane uyayihlawula kuphela uyithathe lo nto ayikho ngishilo ngathi kunina uShaka wakhishelwa inkomo engaka kwangezani ngoba umakho wayengeza ukugana uma ngabe ingane kuyamali kwangezani inkomo ezayikhishelwa nifaniselani noShaka ngobani nina inkomo kamama ilona ihlawulo phumani lapho isikhathi namhlanje anginaso ngishilo ngathi ngenza le video anginasikhathi ngiyaphuthuma sazobe sikhuluma indaba nina mangabe emakhwenini beninqabele ukuthi khiphani inkomo mama ngenkani yekani kwakhona obudle noma uthi ubumithisile ukhwelisile ufuna ukuhlawula yeka shiya kanjalo bothi mangabe sebehluze sebefuna ukukhuluma iqiniso bese bekwazi ukuthi beqhubeke nani shiya phansi ngoba kusazoyiqhatha nezidalo sasa zokwakha uthando ngamanga ngesekelo samanga shiya yeka lo muzi ngoba ubenzela ifavor njengamanje uzokwakha iqiniso enganeni eyificisi yona ke bekumele igadwe yibona phela umama lenkomo uyitholela ukuthi ingane yakho igade kwazi kwafika umuntu ozoyikhokhela iphelele mangabe ngayithola ngephela uyikhokhelana lenkomo uyiholelana lo mama lenkomo unikeza igunya ngalipho ba usuke nikeza uphaphe lekho yakho uyigade kwazi kwafika ethini ithola umfana ozoyikhokhela mangabe ungasayifika ukhokhela inpho sazobuya ngize kunina nina ngiyanitshela manje emakhoneni mabe nixhaphaza yekani ningadayisa ngenkomo zoba bamkhulubeni kungcono ukhokhela ngisho umuntu onengane kulomunye umfana uyazi vethu kunenkomo ezophuka ezu2 ukuthi unengane ukuthi akaseyona intombi kunokubuka wakho uthando ngamanga ngokubuka uthando ngamanga ukuthi umuntu akanangane akushonga ukuthi umuntu uma ngabe ngenangane khishwe inkomo ezu11 intombi nto eyitshitshi khishela u11 wenkomo sinezigaba zakho noba ngithi kunenkomo yombeko kunenkomo yomncamo kunenkomo zefinish shuthi umuntu uqala uhambisa u6 kwasala ingxenye
kulo 6 lo usuhambise kubalwa nenkomo zasekhaya bese kuba ezu4 zamabheka kulo 6 osukusukiphile kusuke kushoda inkomo zefinish nenkomo zombeko nenkomo zomncamo kuze phela u11. Ngizolenza uhlelo lokuthi ngizama ukuphuthumisa leli bhongo ngoba kufanele kube ukuthi lezi ngane zangemuva iduku ngoba naseniduke kakhulu niduke kakhulu. Inkomo kamama yilona ihlawulo akusikhona ukuhlawula uma ukhipha inkomo kamama kuleyo mizi banixhaphaza shiya phansi. Yabonga ngethuba.